Ngiyabingelela ingane zasekhaya, ngiyabingelela ingane zasezulwini. Nanku umyalezo ofikayo nje. Uthi lo myalezo phuma la ekufanele kuphume khona. Ngiyazi ukuthi akulula ukuphuma. Ngiyazi ukuthi akulula ukukhohlwa yikho konke. Kodwa ke angeke wenze lutho ngepast yakho. But you can always do something about the now and the future. Ngiqonda ukuthini ngalamazwi. Ngiqonda ukuthi mina ezinye izinto ayidingi ukuthi uzuwe ngedolo phansi. Ezinye izinto idinga ukuthi wena usukume ubaleke. Ezinye izinto zidinga ukuthi wena we isolate. Angazi noma uyangizwa yini. We isolate ukube nesikhathi sakho ukuze lento etshalwe kuwe ngaphakathi ikwazi nayo ukuphakama. Ngoba lento lo I manifest ngobani usesiphithipithini ngane yasekhaya awubambeki kulesi sikhathi nje samanje akubambeki. Awukulalele lo muntu wasezulwini ophila kuwena ngaphakathi ukuze nalento le ekufanele ize kuwena ize kodwa izoqhamuka kanjani uma wena ushifta njalo. Angazi noma ngiyazwakala yini. Lithi izwi lenkosi khona indlela ebukeka iyinhle emehlweni abantu kanti isiphetho sayo siyini kukufa. Ungafiki engane yasekhaya ngaphakathi ngoba phela ukufa ngaphakathi lokho chaza ukuthi ufile kodwa usesenyameni kodwa futhi uyahamba uyaphila. Uyayizwa into engishoyo kanti kunento engaphakathi kuwena ekufanele iqhume iphilise nabanye abantu. Idedele leyo nto, yivumele leyo nto, ubusiyayithemba futhi ngoba wena umbathisiwe ngane yasekhaya. Ngoba wena kunento yasezulwini ekuwe embathiswe wena. Ayimbathiswa ngomunye umuntu, imbathiswe wena. Ngakho ke phuma la ekufanele kuphume khona. Angazi noma uyangizwa yini. Phuma. Uyayibona irelationship yakho ukuthi itoxic. Indoda yakho ikushaya izikhipha amazinyo kodwa usahleli. Ngithi mina phuma. Phuma esicefeni sabangani bakho abangakusizi ngalutho. Abakuthanda ngoba nakho khona into abayifuna kuwena. Phuma. Angazi noma ngiyazwakala yini. Ezinye izinto ay manifest ngoba yini usesiphithipithini usesixukwini. Phuma esixukwini. Angazi noma ngiyazwakala yini.